ekuphileni kwakhe. Bekufanele umuntu esahamba, esaphila, esasenyameni, kube khona ukubuyisana kuye noNkulunkulu. Alibonge igama lenkosi. Kungabe ngabafundile ngabe abangafundanga, kodwa ngokohlelo lukaNkulunkulu, uNkulunkulu ufisa ukuthi bonke abantu abaphilayo, uNkulunkulu ufisa ukuthi wonke umuntu ozelwe ngosifazane ekuhambeni kwakhe efinyelele la ebuyisana khona noNkulunkulu. Nikhona bazalwane. Ngoba if umuntu ehamba engabuyisana noNkulunkulu, kukhona into ahamba nayo ayembethe enukela uNkulunkulu. Oh my God. Yini lena enukela uNkulunkulu bazalwane? uNkulunkulu uyamthanda umuntu, kodwa umuntu walahleka wambatha isono. Lapha yana ide wahlubula umuntu ingubo eyimenza ukuthi umuntu abe nephunga elimnandi kuNkulunkulu, kodwa ngokuwa komuntu kwamenza umuntu waba nephunga elibi kuNkulunkulu. Nikhona bazalwane. Ngamanye amazwi umuntu ma engabuyisana nenkosi, kukhona iphunga lifika kuNkulunkulu, kunephunga alembethe ekuphileni kwakhe. Lena isho ukuthi noma ngadlula emhlabeni, kodwa uzothi uma efika kuNkulunkulu iphunga lona lobe selifikile. Nikhona bazalwane. Ngoba impilo yomuntu impi ikhohlakele, futhi kunesidingo sokuthi umuntu aphenduke. Uma umuntu engaphendukile uhlalelwa ukulahlwa. Uma umuntu engaphendukile uhlalelwa isihoko. Uma umuntu engaphendukile isono sakhe siyomandulele kwahlulelweni. Ngamanye amazwi uyothi afika kodwa isono sakhe siyobe sesifike kuqala kuNkulunkulu. Nikhona bazalwane. Manje kukhona lento bazalwane esenza singakwazi ukulala. Kukhona lento esenza singakwazi ukulala. Kukhona lento esho ukuthi kuphumelela intende lizokwenza isimemo. Anikhona bazalwane. Leli tende lizomemezela ukuthi umuntu, oh my God, uma ekhangana sono uyayikhohlisa, uma ekhangana sono ungabi mama, kodwa uma esivuma izono zakhe usimakade ulungile ukuba mhlambulule amphethelele zonke izono zakhe. Sengathi ngiyayibona indoda leyo muntu ithi sengikwenze konke ngakufanele ngikwenze, kodwa sekusele ngakubo abantu ukuthi bavume izono zabo, ngoba indaba yensendisa iqala kuvumela izono. Anikhona kodwa yingakho Isaya ekhakanisa esikhathini lapho uthi wosane sizoyithatha indaba, athi noma izono zibomvu kodwa siyoba mhlophe uma nje ukwafika kuKristu. Athi noma zibomvu zifana nobubende, kodwa uma ukufika kuJesu siyahlanzwa bese siyashintsha sibe mhlophe njengoboya bezimvu. Uthi wosane ngesizoyiqoqa indaba. Uma ubona leli tende
lizomemeza into eyodwa ukuthi woza kuJesu uzothatha indaba. Woza kuJesu uzothatha indaba. Athi uDavide ubusisi umuntu aphambeko zakhe zithathelelwe, izono zakhe zisibekele. Akukuningi bafowethu kusihlakaniphile silethe isimemo. Ungcono wena abantu babona uma bephila nje, thina sibabona bephila bemphakamela uJesu, siphinde sibabone ngeensuku zokugcina sabelele esibhedlela bafuna umuntu ozoshumayela, bafuna umuntu ozokwethula isimemo, kodwa ungasekho ozothula isimemo. Anikhona abantu abasalwane, kodwa kungabe kuhle ukuthi wena usaphila, wena usayahambela, wena usayiswa. Ufukele invitation ukuthi woza setting down, woza setting down, woza setting down, woza setting down. Athi makhelwane, athi makhelwane, namu Jesu. Athi makhelwane, athi namu Jesu. Uthi woza setting down. Asiphethe amanzi, asiphethe oyela, asiphethe amafutha, kodwa siphethe igama likaJesu. Siphethe igama likaJehova Sebawothi, siphethe igama likaJehova Jireh, siphethe igama Masha. Akukho siphethe, akukho siphethe. Silethe nje umlayezo esithunywe wona ukuthi akenise sizothetha indaba. Anikhona bazalwane, anikhona bazalwane, ukuthi akenise sizothetha indaba. Lo Nkulunkulu ufuna umuntu ozoza kuye uma esafika kuye ethi baba monile akusafanele ukubizwa omunye madoda nakho, kodwa ungenze nje, ungenze khona la. Anikhona abantu abasalwane. Uvula izandla, uvula izandla. Akukuningi bazalwane, silethe indaba, silethe indaba emnandi ukuthi kukhona onamandla okuhlanza izono zomuntu. Noma ngabe zinkulu kangakanani, noma ngabe zilesa sineyibombo, akodwa uma ukuyofika akuJesu izinto ziyashintsha. Awubuzo waseSamariya elithi iBhayibheli lami wayinamadoda amaningi, nalena ihlezi nebabene yakhe. Yafika uJesu, yafika indoda kaBaba, yafika inkosi yamakhosi, yafika inkosi yamakhosi, yathi aphuza lamanzi, aphuza lamanzi esiswini sakhe, yokophoza amanzi emfula, aphuza lamanzi akasophinde ome. Lalela mntaka baba, uma uthatha uJesu noma amabhodlela o-Black Label bekomeza, kodwa uma wathatha uJesu uvala isikhala. Thanda uPaulos mayibhala kumaHebheru, haleluya, mayibhala kumaHebheru ethi munye uNkulunkulu futhi munye nomnqameli phakathi kwabantu
Kristu Jesu. Umuntu Kristu Jesu. Ngoba yena yedwa wayinikezwe i-assignment. Athi ophalayo Isaya. Athi ntombi yokhulelwa. Umoya wegcwele. Uyawehlela phezu kwayo. Akuzukuba umfazi nendoda. Kodwa umoya kaNkulunkulu uyawehlela phezu kwentombi. Athi uzozala indodana. Asho ikabika. Ukuthi uJesu noma nguye uyakhulula abantu bakhe. Esonweni sawo. Ngiyavuma bakhona uNkulunkulu. Kodwa akekho thethisa. Ngenzeka nalapho uyotshelwa ngapha. Kodwa akekho thethisa. uJesu yedwa uNkulunkulu omgcobo. Ukuhlanza iphunga lomuntu. uJesu yena yedwa bazalwane. Sizomemezela lo Jesu. Ngoba zimbili izinto ezinkulu ezimangalisayo ezenziwe inkosi yamakhosi. Eyokuqala yiyo lesishumela ngayo ukuthi uJesu yedwa uNkulunkulu omgcobo. Ukuthi abe namandla okuhlanza izono zomuntu. Athi mayibhala lapho uPaulos ethi wangena ongeniwe negazi lembuzi, negazi lesifo. Anikhona bazalwane. Abaphristi nabo babengena ngezabisono. Babengena kuzohlanzwa ezabisono. Anikhona bazalwane. Besebenza iminikelo yokuthi kuhlanze umuntu. Kodwa kuzange kube liphunga limnandi phambi kukaNkulunkulu. Bese nje mayikhubeka uNkulunkulu wenza isimangaliso. Wathumela uJesu ukuba beyisihlengo sokuphila kwabantu. Athi yena wangena ngelakhe igazi. Wangena kwabakanye. Makade zahlanza izono zethu. Uzongana memeza esasiphambanweni. Ethi ufesi. Ngeza kuJesu. Mami. Yebo. Anezaba. Oh. Ukuzibilela. Yebo. Odu Jesu. Anasama soluto. Wafele mantata. Yebo ngeza. Jesu. Yebo mami. Yena. Anezaba. Yebo. Ukuzibilela. Watu. Jesu. Yebo. Nankulunkulu yakhuluma. Esinye isimanga utshela umakhelwane. Esinye isimanga sikaJesu ongeke usithole kwabanye uNkulunkulu ukuthi wafa. Wavuka. Amakhosi amaningi. Amathamba uzobathola. Aseduneni. Sebaba amathambo omhlophe. Kodwa likaJesu. Kodwa uJerusalema. Alikho. Amathuneni. Iswakalele ingelosi. Nathi nimfunelane.
Wahlaba insuku esine wangena phakathi iminyango ivalekile wangena esofakazisa kubo ukuthi yena uvukile akekho kwabafile. Izini yikho nje sanana uhlukile kwaba noNkulunkulu, uhlukile kwaba noNkulunkulu wafa waliqoba thuna anikhona kodwa bazalwane sengathi ngiyambona eyaphansi Hades ethi Satan bring the case, bring the case, bring the case akukufa wahlulwa omakholwa indodana nomefa uyaphila kodwa nakholwa intukuthelo kaNkulunkulu iphezu kwakhe. Silethe uJesu bazalwane, silethe uJesu. Oh yeah. Silethe uJesu bafowethu, silethe isolution yomhlaba. Ukuze igazi lakho lingabuzwa phezu kwethu bekufanele uJesu adlule ekosongeni. Kodwa silethe indaba enkulu ukuthi khona wasifela, khona wafela bonke. Nikhona bazalwane, nikhona bazalwane, ukhona njani bazalwane, ukhona njani bazalwane, ukhona njani bazalwane, ukhona wasifela. Kulingwe wena nje ukuthi uvume ukuthi uJesu inkosi. Anikhona kodwa bazalwane silethe imfana yona namandla enegazi elinamandla okuhlanza lonke uhlobo lwesono. Abona uJohane eJordane wathi bheka nali udlo likaSimakade elisusa isono zeswe. uJesu igama lakhe akaphakamise Jesu bazalwane bakhona abantu abaphakanyisiwe kodwa akaphakamise Jesu. Ukhona kulengele esihlangene, ukhona uJesu owafela Kalvari elithizwi lenkosi mawubekeni lomqondo owayekhona kuKristu Jesu owenze nesimo sobuNkulunkulu wathangaza into phamba ukulingana noNkulunkulu bese lithizwi lenkosi ngalokho uNkulunkulu womphakamisa wesemnikeza igama elingaphezu kwamagama onke okungalo amadolonga akhona okungalo elini zonke. Jesus is the Lord. Jesus is the Messiah. Jesus, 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 Jesus is our Savior. Jesus, unikeza ikona okubahlanza izono. Wena yethoto nje. Wena yekho. Hallelujah. Sithandaza bazalwane. Oh yeah. Oh yeah. Awuzala ndodazi nebhanti nebhayela kwazi. Wazi. Nebhayela. Ukhona abantu ungasho kanjani ukuthi usindisiwe wena? Usagcoba intothwana. Uma sifunda izwi bazalwane lele ngidlule kulo ngithi amaHubo 32 verse 1 ethi ubusisi umuntu oyiphambeko zakhe sithethelele bese lithi ubusisi umuntu osono zakhe
izono zakho uNkulunkulu uyibona kalula. Alisho ukuthi uzoyisusa. Ziba khona. Kodwa zicovered. Kusho ukuthi uma uNkulunkulu esekubuka uma usuphendukile, ukubuka through the blood. Yeah. Athi umuntu ohlabelela ayisoze lapha namandla. The blood of Jesus. Kukhona bazalwane osifele Calvary. Yeah. Sizokwethula yena empilweni yakho. Ukuthi ukhona onamandla okuhlanza izono zakho. Uthi noma uyongena espa. Kodwa ungafani nabanye abantu. Wena ungena ezakho izono. Yeah. Covered by the blood of the Lamb. As Mr. Nice. Is your life covered? Is your life covered? As ungafuna ukuphila unqono. Umuntu mayiphila engakholiwe engamamukela uJesu. Lize lithi iBhayibheli uNkulunkulu isandla sakhe asifinyezi ukuba singaphilisi. Kodwa izono ziyasigodla isandla sikaSimakade. Ngamanye amazikhona ukugula umuntu ahamba nakho okuyophuma mhla wathatha uJesu. Asivala amehlo. Kukhona bazalwane othi nami ngifuna ukuhamba izono zami zisibekele. uJesu umsebenzi omkhulu sowawenza eCalvary. He's waiting us. Ulindele nje ozovuma. Lo uNkulunkulu akafohli njengemoya obungoma. Kodwa uma ngasemnyango angqongqoze. Athi uma uvula umnyango uyawungena. Bese yahlala adle nawe. Akaphosomelani lo uNkulunkulu. Ufuna ipermission kuwe. Uyelula kanjani ipermission? Phakama isandla sakho. Uthi Nkosi, here I am. Cleanse me. Purify me. Make me righteous unto your eyes. Ukhona nebusuku. Uthi nami ngiyamfuna lo Jesu. Siyabonga Dadewethu, siyabonga mfowethu. Khona umunye siphakamise isandla sakho. Kuneyingelosi zilanda ireport manje. Igama lakho liyalotshwa encwadini yokuphila. Ukhona nomunye vala amehlo.